Ubonakala ukuthi umuntu ongayiqhenyi. Yes. Wangena-ke ebantwini ngaleyo ndlela, ngoba ngesikhathi nje eqala ngihamba nabo, mina ngiqala ukungena kubona, wayengahabi, wayeshaya ingoma ey'nswembu kodwa engakadumi kahle. Hanjwa ngey'nyawo, ngoba ngisho ngithi asikhathi sihambe nogcwele, ithola uhlangane nabo kuwuye uMgqumeni, uSonakali, uMG, uShilisi, begaxe iy'khwama lezi zegaxe ogcwele. Wahamba naso ugcwele, basinyanya, basiyeka, kodwa nje babegqoka bebo-four lezi y'khwama naye. Kanti Undidane nesikhwama siswanga la endlunkulu. Wasuka nasendlunkulu uNdidane isikhwama sakhe, ngoba babeyiphatha kuNdidane, uQondani, uShilisi, Usonakali. uSonakali, uMG. Umuntu wayengasiphathi kwakuwuye u-DSD. Laba babeyiphatha bo-five, babeyiphatha lezi. Bavele basinyanya. Naye kumgqumela isiphatha, bavele basinyanya nje isikhwama. And ngesikhathi engabathola ngaso, ngathi nje yimi engafaka irasta, ngoba ngabathola umgqumeni wayekhatha, wayeshaya amakhathi ngalesa sikhathi, ngesikhathi sisaqala ukuhlangana. Sathi uma ngabe siqala ukuhlangana, wathola mina. Wena unerasta vele. Dala ngangikwenze ngo-2000, mina esemancane. Hhayi, walokhu nje khona ingane yakithi intombazane eyamqaqa lokho ababekwenza nomdidane, lokhu okuyizi engabe bekwenza ngewulu. Ngiyakukhumbula, Yamqaqa leya ngane leya, kwasala ama-dress ngaphansi. Waseqhubeka kulawo ma-dress lawo-ke, zayo noshilisi wayengenawo naye, waqala lapho. Hawu. Hawu-ke, kusuka lapho-ke nje samarasta sonke. Ithini indidane mayiphuma? Angeke ngibe neshow ukuthi ba kwaba yini, kodwa engingakusho kahle nje, engangikukhumbulayo, ukuthi into eyacishe bayibanga laphayana, indidane yayi-member ephezulu eqenjini. Kukhona imigomo ababeyishayile laphayana, ngoba iqenjini kwakukhona namantombazane, yabo. Kukhona amaqembu amantombazane njengomalanda amhlophe, kanjalo lawa amaqembu kaMgqumeni, amagugu, yonke lawa amaqembu la. Kusho ukuthi indidane yayinesikhundla ngakulelo side sokuthi kushaya umthetho, ukuthi bashaya umthetho ukuthi akwenzeki kube khona osebona intombi kulabo sisi esinabo. Ngathi oyedwa wabo-ke wayibona intombi, yabo, khona la ebandleni. Ma eyibonile intombi, wayazi ukuthi umthetho uthini. Wayesehlehla, ngoba eyazi ukuthi vele umthetho washa uye, kufanele ukuthi akube uye uhlonipha kakhulu. Kwase kube ngazathi ilezi imali lezi zemkhaya.